Okay, ayibonge inkosi, akabonge uNkulunkulu, muhle kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Uphambi kwenu-ke uNational Senior Pastor umfana futhi wakaMtambo okhonza ebandleni lase-Christian Church of God eNtsimini ngaphansi kobuholi bukaBhishophi ubaba u-RZ Dlamlenze. Namuhla umhla ka-31 May 2026 silapha-ke eSithebeni Primary School. Sine-event ekhona, inkonzo namuhla i-Bishop Office i-honorisha noma-ke ibonga noma appreciate abazalwane noNkulunkulu ukuthi ubathole kwazi kwaba lesi sikhathi. Lokho nje ngizokubriefa noma ngizokuchaza ukuthi namuhla inkonzo esenayo inkonzo lapho khona i-Bishop Office ibonga noma ibungaza abazalwane ukuthi-ke bahambe leli banga nabo ebathole uNkulunkulu. Le nkonzo-ke ibaluleke kakhulu kubuholi kwi-Bishop Office futhi ibaluleke kakhulu nakubazalwane bonke base-Christian Church of God eNtsimini. Abazalwane-ke inkonzo namuhla izobabonga abazalwane bonke. I-Bishop Office izobabonga ukuthi nje babalulekile abazalwane bangama-VIP bonke kusuka ekhanda kuyofika ku-Sunday school, bangama-VIP bonke abazalwane. Amen. Ngiyajabula kakhulu kule event esize kuyo namhlanje, ngizizwa ngi-happy ngendlela emangalisayo. Ngigcwele nje intokozo kakhulu, ngithanda ukusho nakumholi ukuthi siyabonga kwenzelwa into enjengalena inqabile ayivamisanga. Amen. Namhlanje sihlangane lana nenkonzo lengajwayelekile ukuba khona, futhi-ke ngiyaqala kuyibona into efana nalena. Ngizobonga nje kakhulu abafundisi bami labahlele le nkonzo okokuthi ibe khona namhlanje. Iy'nkonzo ley'ngqazivele engazange seze ibe khona. So ngingakhuthaza nje nabazalwane ukuthi abazalwane kule nto lena ekhona mhlawumbe efana nokuthi abazalwane kube abantu abangenako ebandleni phinde baphume. Lo nkonzo yanamhlanje kuzoba inkonzo ezowenza abazalwane ngokuthi bangakwazi ukungena ngaphakathi enkonzweni bende baphume. So nje ngiyayibonga kakhulu le nkonzo, ngibonge kubafundisi, ngibonge nabazalwane bonke. Ngasho inkosi ibusise. Amen. Namhlanje we are hosting as Bishop Desk Appreciation Day, hosting for abalungu ebandla lapho sibabonga khona ngoba siyazi ukuthi in most cases amalungu ebandla ngawo appreciate uBishop, but thina eNtsimini siyibona iyenye into nje singayijwayelanga ire lapho uBishop appreciate khona amalungu akhe ebandla ezobabonga for their loyalty, for okuningi nje ukubekezela, ngoba siyazi bazalwane ukuthi emabandleni ziningi izinto, kodwa ebudeni bendlela sigcina sihamba sonke sisabambene ngoba we are building umzimba kaNkulunkulu. So namhlanje it's about that. Enkonzweni yethu will be
having fun nje, sijabula, sidumisa uNkulunkulu, sizobonga nathi ukuhostwa, into enhle kangaka uBishop asenzela yona. So yeah, I'm very happy about whatever lezenzeka namhlanje, singakayenzi singakaqali, kodwa nje I'm already feeling the vibe. Kumnandi, abazalwane bayaphithizela, sijabulile. Amen bazalwane. Today sine appreciation service, so i-service lena ubaba decided to do it because ibandla has been through a lot of things and akakazi like abonge abazalwane. Kunabazalwane abahlala naye through the campaign, abakazi bamjikele bahlale naye, so then wabona ukuthi it's best if he decides to do i-appreciation service for abazalwane, ababonge ukuthi sezikhona izinto zenzeka but bahlalile naye, bathembeka kuye, bathemba i-leadership yakhe. So yeah, that's why we're here today. Thank you.